3 sisuze inkululeko. Amakhosi ayahluleka yini ukuyiphathela izwe kangangokuthi kumele aze aphathelwe uNgqongqoshe eKapa na? ISILO sithi amakhosi aneyinhlaka eyisondele kubantu futhi eyisemthethweni ezingakwazi ukuphatha kangcono umhlaba. Ngaleyo ndlela ISILO njengomnikazi weNgonyama Trust obambe iNgonyama Trust egameni lesizwe sakwaZulu, ISILO sesingene esivumelwaneni nesikhungo okuthiwa i-National School of Government ukuze amakhosi aqeqeshwe ekuthenini umhlaba uphathwa kanjani, amathuba emisebenzi enziwa kanjani, nanokuthi umnotho wasemakhaya wakhiwa kanjani ukuxhumana ukuze amakhosi akwazi ukuyiphilela nokuzenzela.